bashelane phi bashelane nini yonke leyo nto misiyenzekile siyinto ehletshwayo futhi nala inkonzweni akekho ihluphayo ukuthi ivinjwa kanjani ukuthi laba abanye abangakayenzi kwenzeka kanjani ukuthi kungenzeka into efanayo futhi lezi zinto ke izinto ezigcina zenza ukuthi nathi nje sabazalwane esikholo imfundiso azikho kahle kunama nenhlelo ezithile ezenziwayo angeke ngiqhakambise ibandla mhlambe ngikulona kodwa ngingathi izincomo engabe siyazenza sonke kubalulekile ukuthi izinsizwa zibe nohlelo la ukuthi kuhlala nazo phansi zitshele ukukhulunywa ngalezi zinto ukuthi indoda mesifuna ukugana nakho ekufuna ikwenza nakho kube khona izinto ezikhona engingathi phecelezi ama policies noma imigomo yasemabandleni ukuthi hayi awuvele weqe wenze nje kuyewa la kuyiwala ngoba lento ilahlekile ngoba ayikho nento ekhona manje ebhalwe phansi wonke umuntu uyayicabangela nje bese kuba othintwa nje umoya ongcwele amthinte kumoya ongcwele ukuthi ahambise ngendlela ukuthi uyosho yena uyosho loyo kubuka njengomuntu futhi ongathi uyisilinyane uyabona.